Siyayikhetha igumkelela Nkosi enkulu uBhombela Sitimela Samampondo Baba omkhulu phakade amen. Lolu uhambo lwezinsuku ezinye nobusuku obune olwalunzima kakhulu. Uhambo olwalubheke khona phela emseleni emngceleni wakhona eMozambique okwawuhanjwa ngazo izinyawo amabanga amade. Njengoba base befike bathi ukuthi gozo lolo ebusuku, kodwa uShembe wavuka ekuseni kakhulu. uShembe wabe sebiza bona abashumayeli bakhe kanye nawo umndeni wenkosi uMagcekeni. Wabe sekhuluma nabo wathi, bantabami, ngilapha nje ngiphatheke kabi ngoba angazi ukuthi kwenzakalani emzini kaNkulunkulu ePhakameni. Ngilapha nje ngoba ngacela ukuba bangivumele ukuba ngizobhadadisa abantu bakababa. Ngayithola imvume, kepha uma ngilele ebusuku amaphupho ami mabi. Phela lokho kwakwenziwe uShembe kwakuyiyo incuphe ngoba kwakufanele ahlale emzini wasePhakameni alindele isikhathi sokubizwa kwakhe ezulwini. Kodwa ngothando ayenalo lwamaNazaretha wakhetha ukuzifaka engozini ukube anqamule lonke lelizwe likaMthaniya aze ayobhajwa khona kwaSoshangane. uShembe wabe selichaza iphupho alibi aliphuphile lapho aphupha khona ehlaba inkomo endala embiliboqo ezacile. Lapho athi seyihlabile khona wayihlinza wakhipha okungaphakathi. Wathi eqeda nje ukukhipha okungaphakathi mameshana waqhamuka amaguvu ezinja amakhulu ayidla yonke leyo nyama. Lamthusa kakhulu lelo phupho njengoba phela wayekade sibonile isibonakaliso ngalesi sikhathi ekade ehlangane noNkulunkulu entabeni enhlangakazi, lapho aboniswa khona igovu elikhulu elalijaha inyamazane ezacile. Lapho uNkulunkulu amtolikela khona leyo mbono ayewubona ukuthi leli govu elikhulu izitha zakho ezizokuhlukumeza, zikujahe, zikushaye, zikubophe, zikuthuke. Izitha ezinkulu zikaShembe phela kwakuyibo abasezimishini, amakholwa obuKristu kanye nawo uhulumeni wabelungu namabhulu. Bese kuba yibo abathakathi ababengafuni nakumbona uShembe ngoba wayesindisa abantu ababebulawa yibo abathakathi. Lokho kwakuchaza ukuthi bonke laba babezonda uShembe uNkulunkulu wayebafanisa nalo igovu lenja elalijaha inyamazane encane ezacile. Leyo nyamazane kwakuhuye uShembe. Waqhubeka uShembe nesibonakaliso sakhe wabe secela idlanzana lawo amaNazaretha ukuba ahambe aye ehlathini, ilapho azothola khona isihlahla eside ayofike athandaze ngaphansi kwaleso sihlahla abuze kuNkulunkulu ukuthi kwenzakalani. Washo uShembe ukuthi umuntu nomuntu uyothandaza imithandazo eyisikhombisa bese beyahlabelela. Waqeda uShembe ukubanika lowo myalelo wabe seqhubeka sehamba eyobhabhadisa abantu ababeshunyayezwe kuye umbazini. Abashumayeli kanye nalo iqeqebana lamaNazaretha bahamba-ke beyothandaza ehlathini lapho ababeyofike becinge khona lesi sihlahla eside. Nebala basithola leso sihlahla bafike bathandaze. Kodwa kwenzeka isimanga ngoba bathi uma sebeqeda umthandazo wesithathu sebethi baqala umthandazo wesine, beza sekwehla into esihlahleni yehla ngegatsha lesihlahla yawela phakathi kwabo. Lokho phela kwakuyikhonde elikhulu layo imfene elakhipha izinsakansaka zamazinyo lifuna ukubaluma. Bahlakazeka, ikhonde labonakala seliphindela futhi phezulu esihlahleni.
baphinde bazama ukuthi bayaqoqana babuya bayathandaza. Kwaphinde kwenzeka esinye isimanga lapho kwaqhamuka khona izinkawu eziningi ezincane ezabanga omkhulu umsindo ziphula namagatsha ezihlahla. Zawuphazamisa zawuqeda lowo mthandazo. Yilapha babona khona ukuthi kakulungi lutho, bayeka ukuqhubeka nawo umthandazo bengasafikanga kuwo umthandazo wesikhombisa. Bahamba babuyela emumva ukuyobika lolu daba kuShembe. Bathi uma befika bathola ukuthi uShembe akakabuyi, usasemanzini uyabhabhadisa. Kulokhu kusukela ekuseni ezintathakusa uhlezi phakathi emanzini. Badlula baqhubeka bayombheka khona emanzini lapho wayebhabhadisa khona izinkumbi zabantu. Ubhabhadisa nje naphezu kwakho ukukhathala okungaka kokuhamba amabanga amade. Uyahlabelela khona lapha esizibeni. Waqeda athathe umuntu ambhabhadise amshonise phansi emanzini emva kokuba esemvumise izono. Wathi mayethi nhla wababona abashumayeli bakhe sebebuya beza kuye, waseyama ukuhlabelela. Wabe seyabuza ukuthi kwenzenjani. Babe sebeyamlandisa ngakho konke okwenzekile ngekhonde lemfene ebelifuna ukubadla libafele. Wabonakala esehleka uShembe, wabe sethi bekungesiyo imfene leyo bantabami. Lo bekungumuntu ebengimthumile ukuba azontshela ukuba yekani ukuthandaza, ngoba ebengikufuna bese ngikutholile. Impendulo phela yasezulwini bese ngiyitholile. Bavele bamangala abashumayeli ukuthi ngabe yiphi le mpendulo ebeyifuna. Njengoba esebonakala ethokozile, uyahleka uyamamatheka. Wababhabhadisa abantu kwaze kwashona ilanga. Uyedwa lapha emanzini kusebusika, nawo amakhaza ashubisa umkatsha. Wabhabhadisa waze wabaqeda laba bantu ngokushona kwelanga. Base kuphindelwa khona emzini kaMbazini. Wathoza kakhulu uShembe ngoba ayekufuna kakhulu kwakuyiko ukubhabhadisa abantu. Usewuqedile umsebenzi wakhe. Akabange sahlala kulo muzi kaMbazini izinsuku eziningi, ngoba abasezulwini base bemfuna ukuba aphindele emuva. Enkonzweni ayeyibambile yokulala wakhuluma amanye amagama wathi, sengijahile ukuba nginishiye, sizohamba kusasa, masinyane sengizowushiya lo mhlaba. Wabe seshiya umyalezo kuye uMbazini wathi, uyobe usuyangisiza mntanami, ubheke kahle laba bantwana, ubafundise ukwenza njalo imihlangano. Amakhosikazi njalo ngenyanga ayokwenza umhlangano ka-14, amadoda njalo ngenyanga enze umhlangano ka-23, kanye nawo amakhosazana njalo ngenyanga enze umhlangano ka-25. Ubafundise futhi ukugida bangavilaphi, ngoba konke kungumsebenzi kaNkulunkulu, akumfuni umuntu oyivila. Njengoba phela nawo umgidi lona kwawumgidi kaNkulunkulu owumthandazo, okungekhona ukuzijabulisa ngakho kusina kuphela, kodwa wawusinela yena uNkulunkulu njengoba kuhlatshelelwa zona izihlabelelo zasezulwini. Njengoba nawo umgidi lona wawungenziwa inoma ubani, kwagida bona phela abantu abakhethe inkosi base bebhabhadiswa, bathethelelwa izono. Ababegida kwakugida wona amadoda ayeganiwe, kanye nawo lawa ayengaganiwe ayesuke esemancane kodwa enganawo amacala emzini yabantu, okumithisa phela izingane zabantu bazishiye kanjalo. Kanye nawo amadoda lawa ayeshade namakhosikazi abantu ayengavumelekile nawo
ukubhabhadiswa nanokuthi eze esondele nakhona emgidini. Kanjalo namantombazana ahlulekile ukuziphatha atholile abantwana emakhaya nawo ayengavumelekile ukungena kulo mgidi. uShembe wayivala leyo nkulumo yakhe ngako ukuthi eluleke yena phela uMbazini ukuthi uma mntanami wenze njalo ngiyakubonga kakhulu mntanami, ngenkosi iyakubusisa. Waqede lapho wayivala inkonzo yakhe yokugcina khona endaweni yasenyakatho eMseleni. Umuzi wakhona lapho eMseleni okwakuthiwa kuseMpande, obude buduze nakuyo indawo okuthiwa kusePhelandaba, owabiza ngabo ukuthi kusesibonisweni, owagcina uzale futhi omunye umuzi owabizwa ngayo iLombo. Yaguqa lapho eGumkela mshula amafutha omkhovu into mnesoka phakade. Amen.